akume njalo maNazarethe ukuthandana kwabazalwane. Ningakhohlwa ukuphatha kahle abangenisayo. Ningakhohlwa maNazarethe ukwemukela abangenayo. Ngalokho abanye bamukela izingelosi bengaselele. Ngalokho esikwenzayo uma simukela abanye abantu abangena phakathi kwaleli bandla, simukela izingilosi singazi ukusimukela ingilosi. Inkosi ibusise ba. Amen. Injalo indaba kaNkulunkulu. Injalo indaba kaNkulunkulu. Masithandaneni njengothando lwabazalwane. Abazalwane kushiwa abantu abaphila ezwini elilodwa elunyazi lwezulu. Akungathi ke thina sibahle bese sibuka kabi ngathi sibahle ngoba kukhona sagwaza khona uNkulunkulu nowasikwazanga. Safela sakhandwa nje sabahle. Kodwa mawusibuka ujahile ungasifanisa namanye nje amadoda angakini ukuthi ayi kacha sikahle. Funda umkhwanazi u10 iverse 19 to 20. UShembe mkhulu ngendlela exakile. Ngelinye ilanga sisethokozana nomgazi. Uzofika uthini? Ngiyasebenza kumgazi mina ngisebenza ngoqhwayelahle. Mgazi asithenga ama-aircon. Angithi ukelema mina ngithi hayi mgazi wena thenga ozoyifaka endlini kama uMaseko mina ngizoyifaka endlini yenkosi. Uthi mgazi ayikho inkinga. Awuthi kulungile. maNazarethe angikhuluma eko futhi angiqonde ukukhuluma ngethokozana kodwa ngikhuluma amandla kaShembe ukuthi uShembe ngamplaka lapha ezofika phezulu kwamafu uye sathenga ngolesibili bawafaka ngolesithathu babezofika ngomsombuluko engakafika ubaba kwakuyisonto ngikhumbula kahle kwaku7 ngathola ucingo application yakhe la kuneplaza lapho esesithengele lona ngo16 million linomuzi ama bedroom ngithawu 6 ama bathroom mabili ama shower mathathu nami angikuzwa ngisho ngamemeza ungazi uhlanze ongcono ngeke ngibuzwe manglela nje nglela uyazi ukona zokafika angikhuluma ngeplaza kodwa ngikhuluma ngoShembe mina la angibekelwe mina uShembe lalela uShembe ukuyekele kokunye ngoba kuzokuphazamisa akuzukuzuza ukuthi umuntu engineplaza kodwa uzozuza uShembe uNkulunkulu uzuza lokho ke hayi lokho kunye ngithi mina yebo ngayibhala bathi asibonane ngomsombuluko uzothatha iplaza khulumeni sekuthengele kwafika utho ngesonto bangitshela ekseni ngesonto ngo7 anzange ngilala kwaze kwasenhleki mina neplaza uma ngifika lapha emathuba emshinini kunemali ekhona kwajija yayilako yayiko 6 million yayi 6 million kwathiwa lethi account transfer manje umshini manje izotransfer umshini manje u6 million okade uvela ukhiqizwa leli plaza uhleli ngokuthi belirana umuntu elirana nje uthi ulibhekile so imali bemnikeza indleko zakhe isali bayifaka kini avele yabomva iselfone kepha namhlanje imali ngaka mase ngithe kwehla vele angasenayo imali kodwa esikhathi ephambili nangaba ingquphu kancane ngoba cha ibhuna vele ngangiphambi kwami lutho sayimela nje manje abafana bamandile sengiyababuka lokho akungazi kahle kuthe kusuka bayifaka le mali engathathwa ngobuka iplaza ama-aircon phakathi yonke into phakathi fika ngahlala nje bizisebenze ngathula kusemthethweni ngasebenza phela phambili ayibonge inkosi sithenge ama-aircon akhona bayazi abafuthi basethoza nakhona namanje futhi asaphila ngiyakwazi ngaba ukuthi ajamile ngokuthi awasebenziswanga mhlawumbe kodwa nje athenga umgazi eyodwa athenga nini ngase ngimqilikele ngokukholwa kodwa hayi logebengu siwenza uthi ngokukholwa umgazi thenga nakamama nazothenga baba ngoba ngiyazi kunebhathini vele ngangiphi nesikhathi ngimukisa i-application yami ngaya enkosini ngayobika baba ngi-apply kuba neplaza baba uzothola ukuthi baba bathengela abantu athi ubuzothola athi baba ngiyacabanga ngizothola athi inkosi ibusise
Mathola likhona namanje. Amen. Inkhiqiza kuze kuyovala. Uvule kuyovala. Uvule kuyovala. Lokho uyabona nje. Kuyasetshenziswa. Ekusuka kade silele sonke. Kodwa kusekuseni iselfoni ibomvu ke. Singenile imali yamaloli idonsa ingodo. UShembe. UShembe amukho omunye angaze ngena kulabo hodo babangakini ngoba ngibazi vele ngeke bangisize. Ungaze kulahleke lokho kwami ngoba lento kaShembe ayifuni ukumekiswa. Mana kuyo nje kuphela. Uthi noma kunenkinga kodwa ukukhuleke kuye. Uthi abakhuleka kimi ngokwethemba ngizobanikeza. Ithemba into efuneka amaNazaretha hayi lokho kunye. Lokho kunye hayi. Ukhohlisa umuntu ehamba ngembatata. Uhamba ngembatata akukhohlisa. UShembe ngangikhohlisa ufast start wesidula la. Ongahamba uthenga ngasi imoto sizinye. Uthenga imoto igibele. One pair isicathulo. Wenzani uGabi? Ulinde nje kuyiphuma. Ulinde umoya kaNkulunkulu. Ngoba awuzi umoya kaNkulunkulu kumuntu ongalindile. Uthe suka bengena kokwakhe. Bavela bahlubuka abaningi. Akekho oyibona inkosi engenabo ubungcwele maNazaretha. Ilokho esiphezu kwakho. Siyozuza ubungcwele ukuze siyibone inkosi. Futhi maNazaretha singakholwa ukuthi uShembe ngoba sihleli naye la akube ukuphela kwethu sinaye la. Afana sihambe naye sesofika ugcinele kokuphila kwethu. Ngoba sibambe etoha la. Sisebenza ulife. Nkosi yami yazi angazi ukuthi kukhangaphi kithi ucwasana. Kukhangaphi kithi uzusola ngisho uShembe ubone sekuhlanya impela lelo. Ungasola uNkulunkulu. Kanti awuhlali ngani kwakho uma ungasayiboni lento? Akekho yokucinga ngoba akusacingwana manje. Uthi unyazi wamcinga umuntu uthi asombona ethempelini ngoba uzodibana neguza. Miyeke ngoba mhlawumbe usahambile uzobuya. Wena wajika. Jikephi wena? Bayakwazi abanye ukuthi wajika. Wake wathi ungabazi. Wabuye wajika wabuya. Asazi noma wabuya. Mhlawumbe kwabuya isidumbu kuphela umoya ubuyanga. Ngoba vele uhleli lapha nje umoya wakho awusekho kodwa sekuhleli inyama. Yikho uhlupha nje. Uwazi nabakahle, uwazi nokuthi wena wenza kahle ngoba vele wajikaphi. Inkingi lapho nje fika lapha indaba yomuntu noShembe. Jikephi wena? Hayi mina ngayihlalela. Ngathi ngilele kusuku. Silapha phezulu. Wathi umuntu kimi ngiyambona lo muntu ngathi mina ngiyambona. Wathi kuye ngole maNazaretha. Ngathi angimazi. Angaze ngibone nje ngisho enyameni yami. Wathi lo muntu mawungabuza komdluli bayazana nomdluli. Wobuza unkosikazi wami lento ngitshela ngoba ke onefone ngamfonela umbuze njengoba ngikhuluma la. Uzubona ukuthi angifuni ukubuyela embobheni kusasa. Cha, ngikhuluma nje ivangeli likaShembe elihle eliphilisa umuntu. Hayi lokukela umuntu incwadi zikhona uma unganavangeli hlala phansi. Ngoba uyahlupha vele ivangela unalo. Kanti ivangeli into emnandi umbuso kaNkulunkulu. Uyazi ukungibona ngijulukile ngijulukisa ukuthi ngikhuluma ngefa lasezulwini. Ngekujuluke wena. Ngoba unonile ngaphakathi. Mina kunamafutha abila kuyashisa yikho bese kuphuma umjuluko kakhulu. Ngishiswa ivangeli. Uma sekumenyezwa kunesizwa ngihleli kuyo umvangeli wami. Ithi hawu. Siyambeka ngithi ubeka la. Uthi ayakuyo lo menyezwa ngithi hayi. Uthi mlalele wemnumzane. Bonke abavangeli bampunye bayazi lento isho. Uthi hayi kunencwadi ngithi bayayazi bonke abavangeli bampunye. Ukuthi umthetho ilento ekhona ezandleni zami. Yini wena wedwa uyazi? Kusho ukuthi khona amakhokazi enwenzayo. Uthi ayakuye nithi uyabona ibhomsi iqhumule siyahamba. Thatha imoto unkosikazi sahamba. Uma ngidlula emvoti ngithi nankosikazi uyazi ubaba lo bekiwe kodwa unyazi bezulu. Mfuna umfonele wena onenamba yakho umbuzo ukuthi ngathi sidlule ebhalito sidlula emvoti. Singakadlule egethini. Wangifonela ngomsombuluko wathi hey lento adu ishinjalo. Amen. Siphumputhelani maNazaretha.
yazi ngcono kuphumputhe ngempela. Hayi sibona asiceleni uShembe asipha amehlo okubona yena ukuthi ubani. Asinathi izinto zisambela kahle sithi uShembe unqo. Makusibhedala sithi akuyena unqo. Cha, yendlala inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Nizodibana noShembe. Uzodibana ebusuku, uzodibana emini.